Ngibingelele kinonke bathandi bomculo kaMaskandi. Obingelelayo uBobo umfana wetiki. Ngizonethulela iCD ka2021 esihloko esithi Look at Me. Bekule njengawe wena ufuna bonke abantu wedunyasi behlanye njengawe umangini banomntwana uzomxhasa umangini. Ngicela ke bafowethu ngikuqa ngawo mabili ngicela isupport kunina. Ngiyacela njengoba nihlale nenza lenhlanhla abantu ilalithi asabe nasemcimbini ithela wayeka ozobunga i27 sika November eDavidton emaphupheni. Ama-CD kabo bayobetholakala lapho. Sondela ke uyobukela lo mcimbi zothwana sithi kaBobo ungalenzi iphutha. Lapho khona uyofike khona ubuke onke amaciko siyobe sinawo lapho eshiyelana inkundla. Kodwa nesithi kaBobo iyobe ikhona kuyobe kuyilanga layo ke yokuphuma. Shooting musisi wengane ilangaze ilithola uthando ngama. Shooting musisi wengane ilangaze ilithola uthando ngama. Nenhlanhla ngaleza ilalithi mama asabe nenhlanhla abantu milalithi baba asabe. Kolela ngithi yena lesisikhathi nje kolela awukanta madoda nje ungasebenza yakushaya kithi handa madoda nje ungasebenza yakushaya awukanta madoda nje ungasebenza yakushaya awukanta madoda nje ungasebenza yakushaya mina ngakolela yenga lesisikhathi nje mina ngakolela yenga lesisikhathi nje mina ngakolela wonga lesisikhathi nje mina ngakolela ngithi wenga lesisikhathi nje uyasikhumbula lezaliphi zehotela engayithole kukhulule panje. Uyakhumbula leli yadilo selihlobo engayithola ngaphansi komphetho. Uyamkhumbula lo yasise nhlobo engayithola naye rumi. Senginomuntu akunikithu ala kwehlula wena. Senginomuntu akunikithu ala kwehlula wena. Senginomuntu akunikuthandwa la kwehlula wena. Senginomuntu awuyele into yakho kungifonele ebusuku wena. Uyezwani uzongikhathala nomntwana. Awuyele into yakho kungi-WhatsApp ebusuku wena. Uyezwani senginomuntu